You are mighty on your throne. Father, you reign. You ancient Zion's King. Kadosh, Kadosh. You are mighty on your throne. Yes, you reign. You ancient Zion's King. Kadosh, Kadosh. You are mighty on your throne. Father, you reign. You ancient Zion's King. Kadosh, Kadosh. You are mighty on your throne. Sikunika lapho udumo. Nasekuseni we worship you, O Lord. Ayiphinde siyaziyo sazi ukukudumisa. You are worthy to be praised. Uthe Nkosi uba singathuli uyophakamisa amatye aqandaze. We give you all the glory. Father, we worship you, O Lord. You are worthy to be praised. Sikunika lokho dumo. Siyakudumisa. Ufanelwe ludumo. Uthe umuntu ebehlabelela kule ndawo ixesha lisishiye kakhulu. Phelile laa nto yokuphakamisa wethu amagama, kodwa sizokuphakamisa wena. Nkulunkulu ophilayo, akuvumi uba sithule, kodwa siyokudumisa. Sikunikeza udumo olukufanele. Sikunikeza imbeko ekufanele. Sikuphakamise uhlale esihlalweni sakho sobukhosi. Wembethile amandla njengengubo. Sitsho kuwe sithi mayade wena odwele. Mayade wena osukiselayo. Nasekuseni liwolo phakade. Sizothi sikunikeza udumo lonke ngoba likufanele. Glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. Send your son upon the city dwell.